uThemba lo nginoba namhlanje. Uhlelo noBhilita namhlanje owaziwa kakhulu ngoNoBhilita comedy la enkonzweni zokuxhumana. Yazo bhuti wami, ngokwazi kwakho, ungayichaza ukuthi yini comedy? I-comedy ukuletha umqondo owujulile ulethe ngendlela ezowenza ukuthi umuntu awubone ufani kodwa uzomnika umqondo othile futhi phekwa lapho. Yeah. Ake sona bhuti, mhlawumbe wena ngoba uyi-comedian yabo. Mhlawumbe mapha ama-challenges obhekana nawo mawenza i-comedy. Maningi mfowethu angifuna uqhamanga. One ishuthi idinga imali. Amashuthi wonke adinga imali ngoba amanye azodinga ukuthi ukhokhela abantu bebe khona kwisethi, abanye ubanikeze imali zokuthi bedle ngabe kuyadliwa ngabe kwenzwana yonke into nje imali. One, so kuzokuphoqa ukuthi ukuzowenza into yakho ufuna uhlethe okay ngizodinga imali engaka ngishutha ama-video amangaka, especially nje lawa cash. Ama-video lawa adinga i-budget kakhulu umuzo washutha. Ngasho ngithi iyona challenge ekhona kodwa ngokuhamba kwesikhathi into esizoyinqoba le gcina singasakunaki. Umuntu wami siyakwazi einkundleni wenza ama-skits afani ahlekisayo yabo. Mhlawumbe mawucabanga ulele ebusuku uyibona ukuthi ngelinye ilanga nami ngiyafisa uyibona ngi-act mhlawumbe kwi-soap kwi-TV for example Uzalo Generation akanjalo. Okwamanje angeke ngithi ngiyakufisa lokho ngoba mhlambe ngiyokufisa ngize ngife kungenzeki kodwa ngala kule pace engihamba ngayo hayi angikhali kuyahambeka kuyaphileka kodwa nje lokho kweyitori angeke ngithi ukuthi angifisa ukusebenza nabo bayongibiza bona ngaleso sikhathi mase bengidinga ngeke ngithi ngithi isifiso sami yabo isifiso sami cha ibona bayoshaya noBrit sondela na i-correct ngishaya ngibe ngiqhubeka ngenza umsebenzi wami eceleni. Yeah, kenzeka bhuti wami wenza i-video moshutha nje ama-skits uthi okay ngiyenzile but angiboni ukuthi abantu izobahlekisa le. Kuyenzeka kodwa hayi nje because ivideo muyenzile usuke usiyibuka wayiqeda ukuthi izevideo izohamba kanje izofika kubantu kanje. Ivideo ke kuyenzeka futhi uyenze uthi mangabe uyikhipha uyitshethi izohamba ivele ingahamba. Mina ngivele ngenze njani ke bafaka kwaThemba ngivele ngiyidelete ke lo video. Yabona ivideo make yathi 30 minutes ngawubona umehluko la sha phansi yabo cause angifuni into ezongiphatha kabe emoyeni lo ngithi ivideo yami yabona le video ayihamba. Ivideo nje ufuna ipick up in less than an hour ivideo ipick up. Yeah, ivideo yazi ye 2 hours ilokhu inabantu abawu23 hayi ishaya phansi lo video ayisebenzi. Akezala sibonile abafowethu engibasho ngamagama bayacula manje baqale ama-comedian beshaya ama-skits besihlekisa besi-entertain manje sebengena emculweni. Mhlawumbe nawe into mhlawumbe onayo le ukuthi unalo italent usafuna ukuliveza lokucula. Hawu mfowethu kuye ngayikhipha nje ngoba mina mfowethu enzima kakhulu mfowethu. Hayi mfowethu cha nje Themba kubuyela bafa embuzweni wakho mfowethu hayi anginalo mina ithalente lokucula bafa. Anginayo ithalente lokucula engikwazi kangcono yikho lokho engikwenzayo ukuthi ngenze icash abantu behleke ko YouTube na ko Facebook uyabona. So lokho kokucula mfowethu sengabe ngiyafoster nje angisho abafowethu bayafoster bayacula kulungile mina ngikwazi ukucula.